everyone, welcome back to Sunday Live Show. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with them. That's a super series and today talking about Umkhokha guys. As you know ke ukuthi ke umbango usashisa phansi phakathi kwaMamzobe kanye ke namalunga ebandla lamaJudiya ikakhulukazi umndeni wakwaMvelase. uMamzobe guys, she's not planning ukushenxa noma ukunikezela ngaso lesi sikhundla kodwa ufuna ukuzibambela mathuba. Angazi guys ngoba phela uMamzobe akazwani noMvelase lo akhule kuye ukuthi ke uzophumela kanjani ke njengomholi webandla. Njengoba nazi guys ukuthi recently uMamzobe ke usanda ke kuthola ke indaba ezingemnandi zokuthi isigungu sebandla sehlela ukumbulala. Wabiza intatheli wacacisa ukuthi hayibo usesaba nokuphuma ahambe ngenxa ke yokuthi ke ibandla ke noma amadoda ebandla afuna ukuthi ashenxe esikhundleni futhi afuna ukumbulala. Wawabiza ngamagama ke guys basebeke beyaboshwa ke labo baba ke basesontweni laba ke besifazana mabebona ukuthi hayi amadoda ngazi ukuthi awasenabo umlomo noma awasenayo isay lapha yana ke ebandleni lamaJudiya avela bona ukuthi hayi akajoyini uMamzobe aya bavele bahambe bawumjuna bazomeseka. uMamzobe avele banika ikhundla ngoba bafaka ikhundleni wathi hayi sekuyinina ke manje isigungu sebandla baqala ke manje bacula amacula amasha baqamba amacula support uMamzobe. Yabona nje kwayisiphithiphithi ke guys kusho ukuthi ke leli bandla ngampela selizophatha ke uMamzobe meqhamuka bamemezi bathi ufanelwe. Yabona ke nje uMamzobe naye ayibona ukuthi hayi cha ngampela ke uyibhoza. Guys uMamzobe ke enye into ayiqala ukuyenza ukuthi ke asheshise indaba ukuthi hayibo angeke phela kwazi ukuthi abe umkhululi engacutshiwe. Manje ke inkinga ekhona ukuthi emlandweni webandla lamaJudiya amadoda agcoba abantu futhi kahle kuye kube ke uDifa umnyeni wakhe okuyena ke oye agcobe umuntu ekusuke kufanele ukuthi ke atake over esikhundleni sokuthi abe umkhululi. Kodwa ke niyazi ukuthi uDifa ke akahambisani nokuthi ke uMamzobe kube uye ozophatha kuleli bandla. So guys uMamzobe ke will instruct abesifazane ukuthi ke abamgcoba kube yibo ke abamgcobayo. Aqala into entsha nje manje ngoba vele sekuphethana besifazane kube khona umuntu wesifazane ozokwazi ukuthi agcobe mangabe kukhona umholi wesifazane. uMamzobe kuzoyikhethela ke oyedwa kulabo mama lowana wavela amkhetha amtshela ukuthi hayike wena ke manje uzongcoba ukuthi ke ngibe umkhululi. Yebo ke guys esokuba ngumkhululi isikhundla asikho lula, izinto azimhambeli kahle neze uMamzobe ayiqondi kahle izinto zakhe ziyaphithizela impela. Kodwa ke okusalayo njengamanje use umkhululi kusawuyena umkhululi asazi ukuthi uMvelase uzokwenzani futhi ke kuzoba yini isiphetho ngaleli yabandla. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion.